Kudala sisokola sikhala sisenkangala kungekho ozwayo. Kudala sisenhlani sithandaza umdali ukuthi asihawukele lathi. Kudala singazazi ukuthi singobani abangapha abaphila njani abahlutshwa yini njalo abafunani. Bantwana bakaMambo lo mzila wegazi ngiyalesaba. Uma ngingathula ngingalibongi ngiyabe ngincoba ufudu lubhense. Ledwala ngalichamela litshe ngolunya. Injobe enhle ithungele ebandla. Ingoma emnandi iyaphindwa. Okuhle kuyabukwa. Kunini kukhalwa kusolwana kulwiwa kugwenxwana kuyiselwana phansi. Kunini sigalile emzini ngakithi ukubola ukudla kuswela abadli. Kunini silime emzini ngakithi sikhumbule kungasela mdaka. Kunini sisengemzini singaphiwa lutho ngaphandle komlazo oyaliwa la yimigakla. Kunini becula abaculi bakithi bekhala benganakwa bengaxhaswa kungenziwa kwasani. Kunini besilayitsha belayitsha omalayitsha besisiza sibabonga ngenhlamba sesilemali. Kunini zibhonga zibonga zikhuza zisola izimbongi zingaxhaswa. Kunini beloba abalobi bakithi belobela ize kungayindawo. Kunini bekhala osomabhizinisi bakithi bengelekelelwa sibayekelela sibahleka. Kunini behlupheka abantwana bakithi bengayile ezikolo beselisa izinkomo zabantu bengaholiswa. Kunini abagidayo begidela izingane bagiga amanzi. Kunini osomahlaya besihlekisa abantu bengatholi lutho bephenduka inhlekisa sebelihlazo emhlabeni. Sekukhulunywe kwezwiwa kwazwakala kwazwisiseka kwalungiseka kwaqonda kwalunga. Akugoboli ngeqondiswe. Impucuko lentuthuko lomanyano sokuyintshumayelo yethu yemihla ngemihla. Ibhasi sibhaliwe lapho eyakhona. Ngenani sambeni bethwakazi. Uvukile wavuka khwatshu wabhala wathi khwetshu umthwakazi. Ezra Tshisa mfokaSibanda msakazi wakithi wakudala ku-Radio 2 sisathi ngisakhumbula awubuquthu siza abantu bakini begula belatshwe besile belamba besizwe badle basuthe behamba ze bagqokiswe bahlukunyezwe izikliwu size zidingwe zibanjwe zibotshwe zivalelwe bedlule emhlabeni uhlaba umkhosi bethwale belondoloze ezindlini zabo zokugcina emathuneni Siyakubonga siyakuqakathekisa Dawuduna bonga besobe vodloza mhlatho ngehlulwa thambo ohambe ebheke phansi ngabomoso lamabala waziwabi ke enkosini isibande esidla ngamabalabalaso zenzele ndebele beka indaba injengoba injalo emphakathini ungagudli iguma njengembuzela entwala abaculi abangaziwa baziwa baduma siyajayiva siyakholisa namhla layenza insinda baphendule umadlela usikhobokhobo udlamudlamu usipunepune bazifakile izandla abantu bakithi kusikhosana seledumba sefuyile selomgodi namhla siyajayiva sithi dlala ntethe dlala ntethe ndobo kwasungwaha chivelu humbe vanotema vakasiya dhenje kwavanosumbika bhaza mbuzu umuzila wapinda wapulula awuvaleleki ngoba uvukile umthwakazi omama benze uhle sasibazwela khatshana ngamahungahunga njengobuntombi bukagogo namhla silokwakithi sithi qoki izindlovukazi izolo umama ubezala abantwana munye sakhulisa ahlala phansi alindele ukukhangeza kubaba njengomntana enyoni nalenzo ungazange kwenzeka kwenzeke Intandane zagcinwa zagcineka zahanjiswa esikolo amankampani lowavulile lalima lafuya labaqhatha abantu basebenza kudliwe kusuthwe sidle sinathe sibheme sixubhe sivungule Sogwala Hope Foundation lizakhile izikolo labasiza abantwana ngezingwalo lamapheni lamayunifomu amantombazana asizwa sebehamba bekhululekile esikolo looking back moving forward Ingaba liphutha inkondlo yami uma ngingayigoqa ngingazibonganga ezinye izinhlanganiso ezibamba iqhaza elikhulu kwelakithi komthwakazi Rose of Charity Intengwe Umhambi Children's Fountain of Hope Matobo Youth Development Initiative Tilda Foundation Mthwakazi Queens Asakhane Life Matobo Community Trust Fund Mopane Foundation International Inspire Women Children Trust Nozizwe Mother of Nations Trust, Lasari Organization, Nkiwani Foundation, Dumise Dabengwa Foundation, Joshua Mqabuko Foundation, Kings and Queens, Kingdom Blue Life Assurance, Plan International, Basic Education Assistant Module kahulumende, Comfort, World Vision, Red Cross, Capernaum Trust, True Elegance Restaurant, Highlanders Bosso South African Chapter. Siqokoqele simqoke siqakathekile sisiqakathekisa silobuqotho yikubongana sisaphila ongaqanjwanga longabongwanga kazizwe bongekile iqiniso libuqedi ubunini bantu bakithi nibahle nihlambulukile nihlelekile nhliziyo zenu zimhlophe qhwabe thwakazi. Aye ngabantu bakithi abahle ababambene abazwisisayo lababusisiweyo. Ngiyaqala ngokubonga uphi ngicine ngawuphi na? Ndoboka makamangu. Ndoboka bakalanga dumbu. Ndalumba kaphathi bakulindiswe. Ngiyalebuka bahaesu. Nakhensa swinene nkofu. Zikomo kwambiri. Ngiyalibonga okuphindiweyo bantu bakithi. Intwasa Arts Festival yawenza amagugu amakhona intshantshi ingcitshi lamathalenta akubukiswe abasafufusayo lezikhondlakhondla omakade bona banandise lamasiko alondolozwe sebekwenzile konke okuhle okunconywa lokunathisa amanzi iRoyal Bulawayo Arts Awards ibuye lezindondo yaqala sakusoma samadlwana ingani ngumdlwana abalomdlopha abadlala bedlephana abalamhawu lolunya lwenyoka bahleka bagomela babhansuna bathi khona sizake sibona ngeke kuye ndawo lokhu babekhuluma beqinisa imidlambo lingani uNkulunkulu ngowabo bodwa uma simfuna kumele simcele kubo kwaqala kwavuka kwahamba sanombela sagada sahamba njalo yasijika emva inkani yadalula indaba yabasegcekeni abantu bazikhethela intshantshi iphiwa indondo abalezipho bengaziwa baziwa baduma abenziwe okuhle mandulo babonga ubuqhawe babo baphiwa isithunzi ngezicoco iyahamba into yakithi iyanambitha into yakithi ilomsoco into yakithi kumnandi okwakithi phela wawuvaliwe walaliswa manje uvukile umthwakazi omhle ngimakha ngiyajabula ngiyazigqaja ngiyaziqhenya ngobuthwakazi bakithi abazasalela emva bazasela thina kasimi sisuke yahlala bazawunqawunqa bangqungqangqungqe banqenqe njengeqhude eliqunywa ugqogqogqo thina esiluqhotho ngalomqangabhodo siseqa siqolotsha njengamathola abona unina abanonile abehlisayo sebubuthwe babutheka babuye ekhaya buthwakazi sekulungile ngeke sabona ngasolinye zonke izikhathi ngaphandle sesifile okumqoka ukuthi sonke siye nganxanye sisukumele phezulu sibonisane sibambisane kokwakithi sixhasane siphakamisane sifundisane sizwelane sivalane izigamba sabelane njengokuswela kwethu ingungwane siyicubungule ngudlu amagidele endlini singavusi kusesele abantu bemzini funa sizihlekise ngezinye izizwe odle emzini kadle kodwa angakhohlwa ngekhaya okwakithi konke ngokwetha kuhlale kukuhle kunjalo kunjalo nje ngikhuluma indifo ngoba isintu asitolikwa ongaziyo kafundise kuthole endlebe azwe azwisise umile uvukile umthwakazi Lana linjalo lina bakamambo lomzila wegazi hlumani lihlangane lihlokome mahlabezulu amahlehle bantwana benkanyezi abakhanya ngokukhazimula lina benyathi emnyama yakomhlahlandlela abakamalindelo ozigisa indumthakathi abehla ngesilulu sikamalindela ondlela zimhlophe okongqoqwane yilonduku zibomvu abadla izankefu ngogagu magabaza ngamagagu aligugu omahlinsinja ngozipho onqamngqetsha ikhomane elibabayo ojeqo ogwaza azaqethuke uthe khwimilili wavuka khwatshu wabhala khwetshu umphakazi halakatsha ngingu-obhethwa kwaduba umthembo ozithembayo ukujabhadwa kwandaka salimankula lenkaka umthima qama umzansi umhlobo othandwa yinkosi mphuma phansi elipane esitolo emizedantanta esigabeni sakomthenjwa komazakhela lona joyi kodwa nkadibhi kudibha amadada amaduna kwanqanda zibuye ziyatshiya amabhanga halakatsha haba ncwa halakatsha halakatsha.